Isazi sezamasiko dokotela uVivi Mkhize sithi kungokuqala nqa emlandweni ukuthi kwenzeke isigameko esinjena. Lokhu ukuthi ngempela umuntu isingambulala inkomo ize imudle idle inyama ibe inkomo idla utshani kuyethusa lo siyakweshwama futhi kukhulu. Mkhize uthi umndeni kumele ulisukumele lolu daba. Zwelana Nkosi yami nomndeni ukuthi ake basukume ke bayobheka ukuthi konakelephi ulaka lolu lwabaphansi siyayishwama lento ayikho indabuko. Wezilwane uchaze kabanzi ngokungase kube imbangela yalesigameko esishiye iningi labantu libambe ongezansi. Umama lona uye yena bekufutshane nenkomo yaqala ke inkomo lena yamhlasela mhlambe wawakhe ngelishwa wakhe yafika ke yamtya ke ngolohlobo apha emlenzeni. So ilondo kukangako siye saya ke silisebe sawukhangela ilondo bakwenzeke ntoni na besikhokhela ke into bapha kunokwenza bangamarabi irabies. Kodwa sithemba kokuba pha sesijongile sayi-observe inkomo lesayihlola sayijonga safumanisa into kokuba hayi ayibonakalisi into kokuba phi ineempawu zamarabi zerabies. Kamufi obenguthisha esikoleni incwadi primary uthi wabonakala ekhala kabuhlungu ngenkathi ehlaselwa ile nkomo niyayigxile kakhulu ezinyaweni zakhe ezagcina zihlubeke isikhumba. Lo thisha waqele wasiwe esibhedlela iDr Malizo Mpehle wasethuthelwa esibhedlela iNelson Mandela Academic eMthatha wafike washonela khona ngenxa yezinhlungu. Umuzi esazibonela ngamehlo lesigameko satshela bezindaba ukuthi wayekhala kabuhlungu ememeza ecela usizo nenkomo ingazibekile phansi wazama ukuyishaya ngenduku kanye nangamatshe lenkomo kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Umnikazi walenkomo uxoxisene nomndeni kamufi wakhombisa okukhulu ukuzisola izobulawa ke lenkomo bese kuthathwa ingqondo yayo iyohlolwa.